Sanibonani, welcome back to my channel guys. Welcome back to Umkosinaphile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Ngakhohlwa ukuthi usubscribe mangaba kwenza njalo mntaka. Please kindly subscribe kubalekile. Usubscribe uyilike video njalo uma uyibuka, ubuyisharele kwabanye njalo. Ungakhohlwa ukuhlela ubuka ama ads, ungawaskip mangabe they pop up during the video. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. So yeah, you guys kuyakwazakala lapha nodaba lokuthi ke rapper ongudalesi kuthiwa ke ushaye stroke. You guys udabe suluzwe zolo nje omhlamba ngithi ukuthanga into kanjalo kazi kuthiwa ke udalesi ushaye stroke and ukuthi uyalulama esibhedlela into kanjalo you guys. So ke kuthi umndeni wakhe lana uthi ucela imkhuleko you guys ekuguleni kukadalesi, which is so sad you guys. Umndeni kaDalesi usunxusa abantu ukuthi babeke lo rapper ke emkhulekweni njengoba eshaye isifo sohlangothi into kanjalo kho yilona daba esingalo namhlanje you guys. uDalesi kuthi umndeni rapper uLeslie Jonathan Mampi Junior, Leslie Jonathan Mampe Junior udume ngelika Dalesi usuveza ukuthi ushaye isifo sohlangothi ngesonto eledlule esekhaya. So lokhu kulandela ukuvela kwezindaba zokuthi uDalesi kukhona imicimbi akade eqashwe kuyo angazange aba ingxenye yayo. Estatementeni esikhishwe umndeni wakhe owakwamampe batheka yize esesimeni esithembisa esibhedlela kodwa bayidinga ke imthandazo you guys. Into kanjalo bacela ukuthi nithandazise indodana yabo uDalesi, badinga imthandazo yenu njengabalandeli. Bathi njengomndeni siyadabuka ukunazisa ukuthi umculi wenu enemthandayo uDalesi uhlasele isifo sohlangothi ngoLesihlanu sekhaya nokuholela ukutheni simphuthumise esibhedlela yize sesimene sigculisayo kodwa bonke abasondelene naye kusenzima futhi siyanxusa ukuthi nisibeke emkhulekweni njengoba sibhekene nalesi simo esinzima. Kuchaza ke umndeni wakwamampi bathe uma kukhona okunye ukuthinta impilo yakhe ngokuhamba kwesikhathi bazoqhubeka nokwazisa ke umphakathi. So babonge ke ukuxhaswa abantu abahlukene abasondelene nalomculi. Ukuvela kwalezi izindaba kuthinta abaningi njengoba ke abanye bethe lo mculi usemncane futhi bakhumbula owayengumngani wakhe ongasekho uKenan Forbes odume ngelika aka odlule emhlabeni ngonyaka odlule. So ke izinkundleni zokuxhumana abantu bamfisele ukululama okusheshayo lo rapper you guys. Ukhona othe ngifisela uDalesi ukululama ngokushesha usemncane futhi kuningi asangakwenza empilweni. Omunye wathi kasimkhulekeleni uDalesi ngimfisela ukululama ngokushesha. Ukhona othe kodwa uLeslie naye nginesiqiniseko sokuthi khona la eqise khona kulezi izinto abazidlayo kodwa sengathi angalulama ngokushesha. Sengathi ungalulama ngokushesha mfana ka, so something like that. Kwenzeka lokho emasontweni adlule nje uDalesi ube ngomunye wabasebenzi ababezogcona uMinnie Dlamini ohlelweni olukhonjiswa kwiShowmax The Roast of Minnie Dlamini. So kosazwa kade nabo ke kubala uTrevor Gumbi, uShahan Rakimsoon, uCelestine Ntuli, Lasizwe Penny Libiyane noSive Ngesi kunye noRobert Marawa into kanjalo. Phoke yena njengoba esehleli lapha na you guys. But anyways kuthi siyacela nithandazele inkosi yami uDalesi. Ngithanda ukuhlanganisa lolu daba ke nolunye lana you guys. Udaba lalo mfana ke oshone no malume Victor something like that. Ukasiyazi ukuthi umalume Victor uye washona engozini yemoto you guys. Kukhona ubhuti lapha na omunye bokuthiwa uLizwe wokuqala something like that. Kuthiwa ke engozini yemoto ke kufe nomculi waseNanda you guys. Kuthiwa kumculi waseNanda uLizwe lenkosi Lizwe wokuqala Mtshali uhambe emhlabeni ezokhipha icwecwe lakhe lohlobo lwe-EP elisihloko elithi Gamelihle ngo-August 9. uLizwe wokuqala ushone ngesikhathi nanoza kwabo umalume Victor kanye noPuleng Phofolo bevelela ingozi yemoto eFree State ngoLesithathu. Kodwa siyeseza ukuthi uPuleng Phofolo ngomunye wabalimele akashonile. Simbonile lapha nesikhulumile kaSande bone ustory kaSunday World esikhuluma ukuthi usindile kule ngozi kodwa bekudume ukuthi naye ushonile. So kuthiwa uLizwe wokuqala nomunye I think bathe Damos or Davos something like that you guys. So ke kwabakhale kakhulu ngokudlula emhlabeni kokaLizwe wokuqala ngumculi uBlack Diamond Undumiso Wet Black Diamond Undumiso Browns wakamdletshe othe ke kubhlungu kakhulu ngaleli qhawe okubhlungu kakhulu ngaleli qhawe ukuthi lihambe ikhono lalo lingakaziwe emhlabeni. Kubhlungu ngikholela ukuthi bese kuyithuba lakhe lokuthi aqhakaze akhombisa umhlaba ukuthi mkhulu kangakanani. Kusiya kwakhe kuvusa imbuzo eminingi
engqondweni yami ukuthi uNkulunkulu bakhetha kanjani abantu kufanele abathathe kubalisa lapha noNdu Browns we-Black Diamond. So noza kwabo kusiphelele Danya Dunywa uthe intwana beyisizoba nesikhathi sayo kodwa ke bayiphuca iqatha emlonyeni. Ulizwe oqala waphothula ugrade 12 eDumani kahle high eMelmoth ngo2019 ngaphambi kokuyofunda eDurban University of Technology. Ubengaphansi kwenkampani kaMalume Vector besando kuyisungula. Okhulumela bezimo eziphuthumayo ngaseFree State uMnumzana Sipot Owa ucashwe ku-SABC News eqinisekisa lesi sigambi kuthe imoto encane ebihamba ngomufi noza kwabo eshayisane nenkulu emgwaqweni owuthela wayeka lapha no-N1. So uTowa uthe umufi beqhamuka ngase-Gauteng elibhekise eBloemfontein. Uthe bebahlane emotweni okubala uMalume Vector kodwa kwafa ujuqa bathathu kwathi ababili baphuthunyiswa isibhedlela kukubi. Akusho khona ukuthi uPuleng Phofolo uye wasinda ke kuleyo ngozi yuka. Sokunye kuvelile ukuthi lamaciko avelelwe yilo mshophe elibangise ukuyoqopha ke ivideo yengoma kaLume Vector eLesotho. So yeah man you guys, this is so sad. uMalume Vector wazakhela udumo eNingizimu Afrika ngokubamba iqhaza engomeni kaMiss Prue ayebhike kuye neqembu laseMnambithi iBlack Diamond eyisihloko esithi A Price to Pay, something like that. Wow. uMalume Vector wazithola sesebenza nabaculi abanjengo Wave Rider noCasper Nyovest kade bekuzwakale lapha ukuthi ushonile kwayena lo Wave Rider kwase kuthiwa cha ke akadlulile emhlabeni. noNtate Stana bebeloku bedumisa ukuthi kushona uNtate Stana noWave Rider noMalume Vector noPuleng Phofolo ngabantu labo kuzwakala ukuthi cha kusho ukuthi ibona abalimele guys bayilwela esibhedlela odlule emhlabeni ekuzwakala ngathi nguye uMalume Vector nalomculo waseNandi esikhuluma ngaye kule video you guys ulizwe oqala nomunye ke you guys mina ngizwe ngathi bathe Damos or Davos mangabe bengifunda kahle into ekanjalo. May their souls rest in peace you guys. Bengithi asikhulume ke ngalomculi okuthiwa ke ushone noMalume Vector you guys into ekanjalo yeah man engathi ngalala ke ngoxolo you guys. So ke kuthiwa siyacelakala ke usithandazele batho uDalesi you guys oshaywe ke isifo sohlangothi kuthiwa yi-stroke into ekanjalo uyalula mesibhedlela ke sasesihlanganisa udaba lwethu nalo bhuti ohambe noMalume Vector something like that. Thank you so much ukuthi uyibuke le video ungakhohlwa ukusubscribe nokulike bese sibonana futhi kwenye elandelayo. Bye.